Let's try it. Say it again. Ngiyaxolisa nginezwe lincane umthetho wami ngizizwe ezinye izinto ezilithi kancane but ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi ngibe kule ndawo. I am so humble. It's not a minor thing ukuthi ngize la ngibe khona. I'm not superior, but I thank God ukuthi He chose me ukuthi ngibe la. Likhona bazalwane. Hallelujah. When God ekimisa phambi kwabantu, it's not you but uNkulunkulu. Amen. So ngamanye amazwi babo sibiya greetings man of God. Baba wami ngiyajabula kuma under your delegated anointing. Yes bazalwane. Because I've got my own anointing. But njengamanje operator kwi anointing abakusibiya. Operator kwi obizweni abakusibiya. So that's why kufanele ngibe humble. Niyezo bazalwane. Amen. Ezinye izinto lezi bazalwane ngoba uma sesimile sometimes siyahluleka to honor the angel of the house. Because he's an angel of the house. Because he's a visionary. Angithi bazalwane. And the name Bishop lisho umbonisi. Nikhona bazalwane. Njengoba silana size kumbonisi wethu sizothi nje our congratulations babusibiya. Ayiki ka Israel kuthiwa bekunalento historically bekunalento ka Israel ukuthi ubaba enjoy ukudla uboya bezimvu zamadodana akhe namafutha alethwa amadodana. So ngabamazi, this is what we see namhlanje ukuthi babusibiya while still on earth udla amafutha ezimvu. Because in our days ukhulunywa ideni bazalwane, can I ngicela ukuletha le awareness. iBhayibheli lisho ukuthi asingaba abaqolodayo. Ngicela ukukhuza lento umkhonza la kwi-body of Christ lalihle igama. Sanibonani bazalwane. Enye into engiyibukayo ukuthi lalihle igama ukuthi umzimba kaKristu. Umzimba kaKristu asifani nezwe. Yezo bazalwane. Uma nje ulandela lo Kristu esimlandelayo wena ufani nezwe. Ithi iBhayibheli thina asibe endaweni yabaqolodayo. Angithi niyayizwa into engisho bazalwane. So lento egcwele kuma social media lo ugxeka lo nalo ugxeka lo nalo ugxeka lo eyokungakholwa amadimoni. Niyezwa bazalwane. Umulado ungakufuni ifame ngento ezifana nalezo ume wenza ama video for ukophoza abanye abantu ukuthi benza nje asibizelwanga leyo nto thina bazalwane. Sibizela ukuma eqinisweni lika Christ. Imoto yala ngikhonza khona ama Colossians chapter 2
esingawo esidondoleza uthi uma navuswa kanye noKristu ithi funani okwaphezulu la ekhona thina bazalwane kahle akubona ukuthi phela bazalwane sifuna into zaphansi ithi njengalokhu senibamkela uKristu hambani manje nikubazana nikuye nenze njani nigcibile nakhiwe bese nivama ukubonga njalo. That is us. Ngiyangizwa bazalwane. Mina I'm no longer my church ngeke ngitshele ukuthi igama lesonto lami. Mina ngumzimba kaKristu. Ngoba understand ngicela ungishayele izandla kulo. Why am I saying this bazalwane? Ukuthi lento inestefe. Because ayishiwo lento esonto ethi konke nestefe. Leyo ukuthi silesikhandisa izinto ezizosala. uKristu bazalwane lithi Bible thina siyitshe silandela itshe enqatshiwa bakhe asilandela amasonto phese. Now amasonto esendaba sizondana ngikwazi ukuxolana nobaba uSibiya ngoba uyisiyoni ngikwazi ukuxolana nobaba uSibanda ngoba uyiluthela for one good reason ezulwini alikhi luthela asikho isiyoni kodwa khona izwi liyoqhamuka laba according to incwadi yamaRevelation chapter 20 ithi bangobani ke lapha abavela emhlabeni bese liphendula ingelosi ithi ingelosi yilabo abahlanza ingubo zabo kuphi khona egazini lalo lewuni kusho ukuthi umuntu ongalihlanzile kahlanzile ingubo egazini akuyena wakithi. But la kuse body of Christ kithi awudingi shi welcoming lelithi mina welcome kithi wena uhamba udlula kodwa la ihithi I sanibona ngizamana wakhona sangijwayele ukuthi they are still perplexed what kind of this pastor is this. Relax ngisho ngizwa bazalwane ngamukela ivangeli at the age of 14. At the age of 14, by that time bengihlala endaweni la emaplazini ngikhulela emaplazini ngiyumfana ngikhuliswa yiwidow uma wami ubaba wami engekho ubaba wami washesha wadlula emhlabeni beba was 11 awashesha was 9 kodwa uma wami wakhula engibambe ngamazinyo nakhula wangakha wangikhuluma ngaze ngaba umuntu enguye. But into uma anginikeza yona wanginikeza uJesu yabona ngikunikeza iassurance ukuthi noma ngabe uphethe uJesu unayo yonke into ngiyayizwa into ngisho bazalwane yabona ke mina bazalwane I'm rich mina nje I've got everything ngoba lithi Bible lifunani ngoba nizophiwa selani nizophiwa ngithi bazalwane bese lithi book of John uthi seek thy kingdom first and then all shall be added unto you. So meaning ukuthi bazalwane thina sinakho konke. Come on good people, that's why thina singafuni izinto sabe singqongqoza kweminye iminyango yonke iminyango sinakho konke into ngoba sinoJesu. Amen bazalwane. Ngakhuliswa yiwidow umfelokazi wangikhulisa sisu 4 only boys ekhaya. Yeso bazalwane wasikhulisa without ezinye izinto ngafunda ngaze ngaqeda uNkulunkulu ngambona engithatha engibeka lapha ekhaya su 23 endodeni engizalayo. Amen. 23 Babami ke wayina 4 wives. My mom built some Kellogg's. Ngiyakithi kuba nama-start amakliwo siyaza kwi-gist so isikhathi sami esincane ngeke ngidonse kakhulu kodwa uma ngingawusho amen ngiyawuthatha 4 hours
ngoba ngabizelwe ekukhulumeni ngibizele ngokukhuluma. Haleluya. Bayazi abengisonto nami ukuthi abo ngizoze ngiyemele la ukufika kwaBusibili. Yebo manje ngawusho. Somebody say amen. Amen. So bese 23 ke bazalwane lapha ekhaya emzini kaButhelezi ngokaButhelezi sibonke bazalwane. Yabona nje wanginyama nje. Futhi ngisaphetha lezinyama. Ngize ngosibona ubuhlungu. Bona into ezibhlungu yani. Angifuni ukuba abantu. Izinto nje ngizile ngathi ngiyayibona ukuthi ifona ngakuphi. Manje ngisho bazalwane. Ukuthi na sizona lezinto yabona ibody of Christ. Iyohlukanisa ukuhlukana. Sathane ithi phaphe ningamniki usathane ini bazalwane. Leli bandla nje balili ngaka. Liyohlukanisa ukufaka usathane. Ngoba sithi sikhonza khona usathane. Oh, somebody say amen. Jesu uthanda amadoda kanje. Wathi ukhona lozomkhaphela. Jesu. Ayikho. Ngishubela nginesibindi njengomsakathi mangishumayela. Ngikona bazalwane. Uthi khona indoda ekhona. Phakathi kwenu. Izomkhaphela. Mhlazane kwafika umuntu ozothi creep in here uyahlakaza liqede leli baba. Kodwa funa abantu abafem abazoba nomgogodla kwebantu ukuthi siyalitha fana ukhonzela uzulithanda ibandla lakho. Love your church as well love your pastor. Love your bishop uthande ngoba wakhona ningabahlukanisi. Bathande bobabili. Hallelujah. Ngishadele bazalwane mangema. Muhle. Hallelujah. Isiyaba ngibone kahle. Ngisho ke bazalwane ukuthi ngithini kodwa bengincoma yena. Yebo igama likaJesu. Ngoba bazalwane sizokhuluma about leadership. Bese sikhashana engingaso ngeke ngihlale isikhathi eside sibone ukuthi uhlale ngifuna uhlale lapho. Ngizali indlela bazalwane khona ezongisiza. Awanibonga igama likaJesu. Hallelujah. Ngihamba nezingane zami labazalwane. Sisebandleni yenye yamadoda nami. Yashumayela. Dansa ilapha neyiworship usisikaSibili. Amen. Bazalwane ngiyabonga kakhulu nganibona asabona lengizoleni. Kama bangasisibili. Amen. Sabambana kanje. Yangaba khona lento ukuthi sibukane ngolo ngamanye amehla. Amen. Ngizaba unestress usiya. Unestress ngoba yilapho nesibaba kuba ngathi ngambona baba usengombuka. Hayibo sengibuka nje ngathi ngazi ngibuka bani. Bazalwane sizalwa indoda eyodwa. Sizalwa indoda eyodwa. Sizalwa indoda eyodwa manga kaSathane kusihlukanisa. Sizalwa indoda eyodwa iyona yodwa yalenge eCalvary. Umngcwabo unesitebe ngoba uyasdivide. Manga bekushumayela ubaba uSibiya kusithole ezamithe. Asimuzwa nje kahle. For one good reason. Ngoba thina bazali siyezulwini la siyakhona. Siyalipha izulu sihlukene. Somebody say amen. Baba Sibiya bathathe a right candidate. Ngicela ukusho lokho can I share this testimony bese ngena straight into the say. 2 months ago ngihlanisa 50 years. Oh yabona le mawukholwa nje bakuhle. Ngisho sumdala. Noma indoda emnyama kodwa ibe muhle. Ekezekile yabona. Wathi angifuni ukungitshela ukuthi angimuhle. Wazamuhle ngikho emsamo ngimuhle. When God created me what this is good what kuhle lokho. Wena mawuleli ngoba ngathi waphatheka wafakudala ngokwakho lokho. As victims mina ngimayishe bandleni ngithi mina ungalelwe yibuka ukuthi umubi kodwa abantu bethu umubi wena umuhle kabi wena. Haleluya. Niyazwa bazalwane mina ngemina sibonisa ubuthelezi ave ngiyimuhle angifuni letho ngenza insizwa nje enhle. Awu sanibonani bazalwane.
Siyabonga igama likaJesu. So ngizama ukusho ukuthi kulezi inyanga ezidlule baba uSibiyeli ngishare i-testimony. Kuke kwaba khona siswami engene ekhuluma la. Ukhuluma into engithinte kakhulu. Kwaba khona inkulumo ehamba Nicodemus. Ngoba ebandleni bafuneka abantu abaneso lika Nicodemus. Bahambe Nicodemus. Hayi ukuhleba. Kodwa bebheka izinto ezingekho right ebandleni. Ukuthi silungisa kanjani izinto ezirayight. Bahambe Nicodemus uma uSibiya engazi abone lokhu sekukhona uma uSibiya abone sekukhona lokhu nalokho ileadership ibone ngenxa yabazalwane abanezili nebandla la awunangizweni bazalwane. So in other words kanti ukhona ithathe 2 months lento beyihlela labazalwane bahlela indumezulu yomcimbi kade yinawo wejubilee. Esengirejile ijubilee ka 50 years. Ayikho mina ngangitshela ukuthi global party esontweni kanti iyasuka iya eKloof. Uqashwe indawo kwenziwe yonke into close to 100,000 ngeke lapha yana. Ngiyabizwa bazalwane. Because uNkulunkulu khona abantu nakuleli bani ofanele abathinde. Abaphela ngeshumayela nje. Uma uSibiya ngahambi ecathulo zizeyitsheke wena unemali. Usuhlule usufuna nihlanise noma nje waniba akufuna kuhlanisa iphela lodwa lezicathulo wena ungakwazi ukuthenga unemali noma ukuthi ngoba uSibiya wena ubona ukuthi leli blue noma nesudi mina ngamasudi mhlambe over 11 ngiyashubela ngizotshela haleluya ngizotshela lento ukuthi ngoba uSibiya mangabe kuthiwa kuyaphunywa kungafathiwe edinga isudi kufanele abe nesudi yokushintsha angayigqoka ayigqokile ashintshe ngoba ibandla lakhe liyamthanda. Oh ngiyangizwa mina ngiwashintsha njengesicathulo. Ibandla engilona ngoba ibandla fanele libe fat. Umzalwane fanele abe fat. Ufat umele ukuthini? Umele ufaithful F. Ulokhu nje u-A kumele available. Be available ebandleni. U-T umele u-teachable. Ibandla fanele lifundise. Ube available ey'ntweni zasebandleni. Ube faithful futhi ebandleni. Osukukhonza kulona. Bakuthiwa kuhlanganiswa iy'pheko. Musu kulelo ungafuni ukuhlanganisa iy'pheko. Mina angizile nje-submission la i-submission. Ngiyakhuluma nge-submission nangomnikelo ngiyakhuluma kufanele sifike la sinikela khona ngempela. Ngiyangizwa bazalwane. Ibaningi kabi mina ubaba uSibiya nje mangabe imoto yakhe isifile kufanele imthengele imoto. Amen. Anginalo mina ibandla elikhulu kodwa lingithengele imoto ye-birthday yami. Hallelujah. Amen. Close to 100,000 umcimbi enganginawo. Kodwa on top of that la ngithengele imoto. Ngiyangizwa bazalwane. Ngizama ukusho ukuthi I'm a good candidate ukuthi ngizodayisa umbono kababa uSibiya. And now because he is a visionary. I-visionary iyanakekela. Funda sibonelo sisheshe siyengo sifuna nokudla ikhekhe lechips. Ikhekhe leklani bazalwane. Awuyaxolisa khona inceke lelikhalile kanti inceke lelikhalile. Siyeni bazalwane sotobe ndaba omkhulu siyabonga kakhulu baba ukuthi sibe nethuba ukuthi sibe nawe amen. La ngithoe akukhulume about leadership. Mina ngase ngithi ke how to become a good leader. Angithi kuthiwa ngikhulume ngani bazalwane? Leadership. Sengithi mina how to become a good leader.
yini edingakalayo import iziphi izinto edingakalayo ukuze ube i-good leader. Number 1, ngicela umfundele Exodus chapter 4 verse 10. Actually verse 10 to 17. Book of Exodus chapter 4. uMose wayesethi kuJehova, Nkosi, angizange ngibe ngumuntu oyiqaphuqaphu nakuqala namanje. uMose wayesethi kuJehova, Nkosi, angizange ngibe ngumuntu oyiqaphuqaphu nakuqala namanje lapho usukhulumile encekweni yakho, ngokuba umlomo wami unzima unamalimi. Asibambeni lokho ukuthi lokhu usukhulumile kubikhona abazalwane encekwini kusho ukuthi uMoses kukhulume bani? uJehova. Angithi bazalwane, kusho ukuthi a good leader bekukhulume bani bazalwane? Awubi i-leader ngenxa yokuthi sibuke sasithi wena kufanele ukuthi ube yi-leader, but uba yi-leader because ukhulume uJehova. Oh, somebody say amen. Because indlela izokubuza ukuthi wakhuluma uAmos chapter 3 verse 3 uthi bangahamba yini abantu ababili bengavumelananga. Usho ukuthi ngaba amazwi ubaba uSiya wavumelana noJehova. That's why ukhona igama lesilungu eselithi ubaba uSiya noma zimbetha intonga zomtshoni unalento ekuthiwa i-consistency. Ngoba a good leader ekhuluma noNkulunkulu in a consistency. Bathi abanye behlehlele emuva ithi siyaphambili ngoba mina ngezwa izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. uMoses noAaron la kule ndaba esifundayo sesiyaqala. uAaron was an interpreter kaMoses. Ngoba when God calls you as a leader, akabheka uba eloquence kwakho. That's what I've discovered as njengoba ngiyila kule ndima yokufundisa noma yokuba yi-leader, ukuthi uNkulunkulu akabizi umuntu ngoba nakhe ekwazi ukushumayela. Are you aware ukuthi kunabaholi bami khona umholi okwazi ukushumayela adlule ubaba uSiya, but kufuneka umuntu onamehlo kamoya ukuthi lo mholi okwazi ukushumayela adlule ubaba uSiya unaso istamina sokudonsa wonke lo mkhumbi lo esibona lo mlando we-body of Christ. Yena une-engine yesithuthuthu kodwa ubaba uSiya une-engine yejeep. Lo mholi okwazi ukushumayela une-engine yani bazane yesithuthuthu lesakade ebonesi, kodwa ubaba uSiya une-engine yani bazalwane yejeep. Manyukela lo esithuthuthu uyasala ngoba khona angayizwanga, kodwa ubaba uSiya ngenxa khona ayizwa. Tend to be a good leader and a consistency. Sikubona kanjani lokho? Othi sikhothe sikhothe uMoses mangabe ekhipha instruction ukuthi bayensalani lana ke mina Moses isahamba ngiyothandaza. Angithi umuntu obiziwe uyathandaza. Hey Jesu. Uthi obiziwe uyathandaza. Uthi salani la mina ngiyanyuka ngentabeni. Moses was a typology of Jesus. Jesus was a typology of Moses in prayer, because prayer has got no distance. Prayer changes things. So ushiya uyamashiya. uMoses mangabe enyukela phezulu ukwazi ukubonana noJehova. That's why touch not his anointing. Umuntu ongabiziwe njengoba uSiya, touch not his anointing, because yena ukhulume noNkulunkulu. Singakhuluma noNkulunkulu
kodwa kuma levels angafani. Ngaze ngifisa ukuthi isizwe lento ukuthi ubaba uSibiya akakhulumi noNkulunkulu kwi level efana neyami ngihleli phansi ngisubmitha kuye. Kodwa ubaba uSibiya ukhuluma direct noNkulunkulu emtshela ngalabantu. The word of God yini ngisho kanje ubaba uSibiya because wena ubaba uSibiya usazoba accountable before God ngale mphefumulo. Lo okulandelayo ofuna ubaba uSibiya akazubizwa sizothi mase sifika lapha kuthiwa yaba uSibiya was qale ujajwe ngezono zakho. That is a lead. So ujajwe ngezono zakho. Number 2 bese kuzothiwa umhlambi ke uluseka kanjani eSibiya. Lo akanankinga. Anyuke kuMoses ashiya uAaron. Uyabuya. Angithi uMoses uyawazi ama-10 commandments. Uphethe uMoses umehluko phakathi kaMoses noAaron. uMoses uphethe imandate. uAaron uyalandela. Bese kwazi interpret kodwa imandate akayiphethe. Uyanyuka umuntu ophethe imandate uyokhuluma nomuntu omnika imandate. Befika lapha akhulume nomuntu omnika imandate. Bebuya sekukhulunywa ama-dogs ama-hit yonke into imigexo yonke sekwakhiwe ithole. Now sebeqala sebeguqa angithi ama-10 commandments uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwabo. Akayazi lento ukuthi uyini ufuna ukuba yini. Uyabuya uMoses sekwenzakalani manje? But iBhayibheli lokuqala ama-scholars azokutshela lento ukuthi wabuya uMoses ekhazimula. Angithi babene uIsrael wayenezitha. Ngekathi mebuya ubuya usiyakhazimula. Instead uthi akhopha izitha ukhopha abangakubo. Ngoba abangakubo sebesesonweni. Akakhopha izitha. Inkazimulo yakhe ayikhopha izitha. Kodwa abangakithi. Ngoba lo udlisela i-team yangakithi. Uyayidlisela i-team yangakithi. Instead ukhopha liphethe uMoses ozokhopha izitha. Sekhopha bona ngoba bayaganga endlini yenkosi. We are called by God to minister and proclaim this gospel of Jesus. We are called. Asiko called. We are called. So, kama masuke ubaba uSibiya uphethe le mandate kwi body of Christ ukuthi abe a good leader of body of Christ. Meaning ukuthi i-submission thina sonke thina esingaphansi kwakhe ibiza ukuthi thina mawami uthe bazithole. Yenye izinto kufanele siyithole under his leadership. Thina esingaphansi noma ungashumela kakhulu kangakanani ezilonga usela fanele wazi ukuthi wena ushumela under his delegated anointing. Uma ufuna ukubona ukuthi lento engishoyo uma ngase ngithi phumume lapha eqeleni uzoyibona izolotha lento yakho ngoba awusekho ngaphansi kwe-umbrella. Uyayibona lento engishoyo ubaba uSibiya ngaba yamazwi uyi-umbrella evimbe ilanga lu-38 ukuthi noma lihlaba kodwa liyasefe ukuthi lingafiki lihlaba. Uma linetha ubaba uSibiya uvimba imvula kunezipho adlula kuzo eyishayana before izoshaya wena. That is a leader. That is a leader. So uma une-engine yesithuthu awukwazi ukuyimela leyo. Kuzothi kuze umuntu ezokhala uthi nami ngiyayibona lento. Ngiyabona lento nje lento ekushayayo nami iyangishaya. What kind of siyakhala sonke nje siyasibhedela sonke. Hayi awuwedwa ngani yami.
Yayizinto engishoyo. So ngamazi i-leader is a person on a consistent. Matthew chapter 20 verse 25 sesiyavala. And kunama benefits as well. Noma kuchokona izinto sibonga lama benefits bokusiphi. These are the benefits yeingane zakho ukuthi zikwenzele lokho. Siwenze nothing. God bless you mfowethu. God bless you. God bless you more. Ongasebenzi, let me prophesy ukuthi asebenze. Ngiyangizwa bazalwane. Ogulayo ngicela aphile in Jesus name. Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Bathi ukwenza kuba usiphethe isibusiso sakho uzodedela isibusiso. Sizothi mase siqeda khuluma isibusiso phezu kwethu sonke. Angikhona yini bazalwane. Ngiyakutshela lento engikhuluma izokwenzeka. Lithi iculo liyabasebenzela abalikholwayo. Izwi lenkosi fanele silisuse eBhayibhelini bese kwenzeka imanifestation unto us. Mina ngakutshela ibandla ukuthi selani bazalwane ngikhathele nayi poverty ngikhathele nayi uNkulunkulu akangivulela umnyango weimali ufuna imali musikwenza athi awuyifuni. Hayi ngizwe bazalwane angifuni ukuhlupheka namanje ngisasho ukuthi ukuhlupheka ngikufuni wathi na we are not born to be poor. Amen. Akusona isona ukuthi uzalwe emndenini nopoor kodwa dying poor mistake yakho. Umuntu ngisho ngakhiphanga ngicela ukumtshela ngisho ngakhiphanga obengenayo imali for the fact that inhliziyo yakhe iyavuma ukuthi ubaba wethu siyafisa uthenzeke ngolwami umkhipha isibusiso ukuthi bantu bami inkosi inibusise ka-Israyeli enginento eyiningi madoda kuthiwa ka-Israyeli uma ngabe ikhehla selizodlula emhlabeni kwakungafuneka into eyiningi lalidonswa ngesikhumba. Umuntu ozofika kuqala wayilindela into eyodwa ukuthi inkosi ibusise. Isibusiso sinamandla sikhambisa a long miles. Uhamba ibanga ongakaze uma usisi babusiphi wena uzohamba la engakaze ahambe khona. Lo mfana nje beshumayela ngihla ngimtshela ukuthi wena uma ngabe umseva kahle uNkulunkulu uzoshumayela la ngakaze ngishumayele khona. Uzovuleka iminyango la ungakaze ushumayele bese ngihambile ngishumayela kakhulu kodwa wena uzohamba ushumayela udlule mina. Yini enkulu bazalwane iApple kanye neseed iApple agazi ngibuza ukuthi likhona iApple la bafethu yini enkulu iseed mhlawumbe yes yini enkulu sithatheni i-aphula angithi asibonini i-aphula nandini i-aphula nansi isidi le i-aphula le yini enkulu kulezi ingakanani lento kunaleyo ibuke ingakanani ikhulu i-aphula siyabeka kanje isho ukuthi all things works together for good. Ugqobola ubaba uSphiwe kufanele iqaphelele emadodaneni akhe nasemadodakazini akhe. Ubaba uSphiwe amakhona indodakazi yakhe ekhuphuka noma indodana ekhuphuka ungabe ubaba uSphiwe ngomona ngoba wena isidi iphume kuwe njengoba usuyi-aphula ususemakethe noma yena esenyukile angakhohlwa ukuthi unyuso wena. Wakhona abantu abala ubaba uSphiwe bazoshumela bamdlule futhi bazoba nebandla elikhulu kunaleli kodwa ubaba uSphiwe angabi nomuntu uzomzela ukuthi uNkulunkulu wangisiza kanti ibandla lami. Funda ngesibonelo verse 28 njengalokho indoda 25 kepha uJesu wababiza wathi niyazi ukuthi ababusi bezizwe bazenza amakhosi phezu kwazo nezikhulu zazo ziphethe amandla phezu kwazo. Isexwayiso bazalwane iparable kaJesu ngoba uma ngabe sisendlini yenkosi akufuneki sizenze ikhulu
ngijabule mama ngijabule mawami uma nithi ubabusibile iswamvu is like a child in the house of God. Even iBhayibheli isitshela ukuthi thina kahle hle thina siyingcebo. Thina sinokubusibila siyaseva. Sizoseva la. That's why phela uJesu esymbolize ukuthi uthi iBhayibheli wabageza ini akubona abageza thina. Ithina senzani? Kwesinye isikhathi you know to be a leader it's so painful ngoba umuntu ongenayo le character ye leader ulindela ukuthi kuzoziwa kuyena. Uyazi ukuthi sometimes to be a good leader ibiza ukuthi uma ngabe ukhona ikhwarele phakathi kwakho nomzalwane wena ngoba une wisdom i-leader fanele ibe ne wisdom fanele kube wena owehlayo uye kuyona uyothi wazana sisixoxa akithi bazalwane uNkulunkulu ukuphile nokuhlakanipha more than lo Domoroza. Uvesana usho kuqala wena uthi ngicela siyeke ngendaba. Ngiyaxolisa mntana mama ukhona la ngone khona. Uzombona na ngithi uyabona ukuthi uyabona umsebenzi usuwenzile. But maye uzoba tense naye abe tense. That shows ukuthi ngiyaphinda ngenyanga. Kanti a good leader and the wisdom yabu ukuthi uma usifanele impela ngathi asemahle lese sonke la yena. Those are the character those are the good character ye leader le ukuthi nafanele yehle iwashing yami. Elabi go iBhayibheli isho njalo akuyona idoctrine because there's a difference between idoctrine kanye nokukholwa. Uthi uPaul asami ngokubona kodwa asama ngokukholwa. Waza 26 akunjalo phakathi kwenu baphakame lapha emnyama kodwa la phakathi kwenu akunjalo. Uthi uPaul mekhuluma ukuthi pride goes before destruction. Hey izinto engafuneka ukuthi if you are a leader ipride ayifuneki ngoba ngizwe izinto ezinhle zodwa ngoba busibika ukuthi iswambu nami mina I'm not a bishop yet. Kodwa ngathi mangabe ngihlakana naye kwanyakaza umntwana ubaba omnene uElizabeth asibanganga ukuwami ukuthi mina ngifuna ukugama naye wangaveza ukuthi mina bishop yonke into eyenzeka ngalo lesuku ebukhulu kunami kodwa yena wazehlisa wathula wasenza umsebenzi asizele. That's why because of you.